Bese ngibuya la ngasho ngathi akufonele kwiFIFA makuqeda kuFIFA kufonelwe iSAFA ukuthi kushiya ukuthi sesiqedile ukudlala kwesizini ngoba yonke into ekhona edlalelwayo asisekho kuyo siphumile sicela ukubuya ngesizini ezayo nisecurishele noma uposition 8 sizokwazi ukungena ku-top 8 sizodlala lela yonke into edlalelwayo ngesizini ezayo so kwathiwa ngiyabheda ngazi lutho angilazi ibhola bakuthuka kunjani ke namhlanje okay asingene ke gamini namhlanje so kahle kahle Manuel njengoba singene egamini so usho ukuthi wena sekukhona abantu abadlalayo kodwa baphoqwa isimo hayi ngoba bedlala angithi injalo ke leyo nto waze wangibuza ngaze ngathi iChiefs izoshaya iSundowns ishaya iPirates kwathiwa iyabashaya nje kwiNedbank ngonyaka odlule izovinjwa yini kunjani apha mangami angifuni ukunikhumbuza izinto ngifuna ukunitsheleza namhlanje ngiza nazo ngoba niyazazi zikhona on record engimtshela zona nibuyele emuva kuma videos ethu ungasfollowa nje starting 11 xi on YouTube bafethu okay then konakalephi asiqale from starting 11 first of most of all is starting 11 mayiqhubeka igame ngibonile ukuthi kwiKaizer Fish